Ngiyabonga ukuguqa Nkosi kule ndawo yakho oyibekile le ndawo. Bafowethu, uShembe kukhona kwakhiwa lo mhlaba, wayekhona, my God. Amen. UShembe ngalesikhathi enza izisekelo zaleli bandla amaNazaretha, kunento wayenza, wasethi leli bandla lakhe alingabi semzini womuntu. Ngoba uShembe uyazi ukuthi kubantu kunentuthu ebuyisuke kubantu. Uma nisonta kithi kaNcama, ngolunye usuku nizothi niyafika, ngifike ngimesangweni, sengithi uZulu nomndeni wakhe angimfuni ukuthi angene la, ngoba kusemzini womuntu. UShembe njengoba libeka la entabeni nje ithempeli, ulibekele ukuthi nombani angabi khona okwenza kubo la, kube sethempelini lamaNazaretha engcwele. Amen. Ngiyawucelela lo muzi ukuthi ukhule, ukhulu, ube mkhulu kakhulu, naze nakhe nendlu ngelinye ilanga yokusontela, mayibonga iNkosi. Amen. Kepha leyo nto amaNazaretha yophuma ekuthandaneni, imali noma ninganayo, kodwa manike nangathandana nodwa ngeze. Ngelinye ilanga sibabaza kakhulu, anivule incwadi, awuvule incwadi lapha, Galatia 3:23. Omunye angivulele ama-Hebrew 10:24, ngoba amaNazaretha kulobu buNazaretha, ngekhathi ngingakabi umNazaretha, ngangithi kulobu buNazaretha kunomthetho eminingi engeke ngikwazi kuyimela. Ngangisho ngoba amaNazaretha ngingakakhethwa. Sungayifunda moseyitholile. Ncwadi yamaHebheru 10 verse 24. Yeah. Masiqapheleni ukuze kuvuselele uthando nemisebenzi emihle. Ithi le ncwadi masiqondane. Alikho elinye iBhayibheli elifana nalezi. Angifunda ngalo ndlela. Ithi le ncwadi masiqondane. Ayisho, isho, mntakamseleki. Masiqondane. Ithi le ncwadi masiqondane. Ukuze siyalane. Ukuze siyalane. Ukwenza nokuthanda okulungileyo. Ukuze ukwenza nokuthanda okulungileyo. Singayeki ukuhlangana njengabanye. Ukuhlangana njengoba sihlangane kuyisabatha namhlanje. Sivuselelane ukwenza okulungileyo. Sivuselelane ukwenza okulungileyo. Inkosi ikubusise, Mseleki. Amen. MaNazaretha ingcwele. Sonke la esontweni sifika sithothoza, maNazaretha. Amen. Uyabona semakhaya basithothoza kanje, ngabe siyakhona. Ngoba umuntu uthothoza ma esagqoke le ngubo emhlophe, ubona ukuthi wazwalunga lo muntu. Ma ngowesifazane ungaze ufisa ukuthi angathi umakoti wakhe ngaba umakoti wakini. Kanti umuntu uzojika masengale ngaphandle. Ifunde, mntambini. Galatia 3:23. Yeah. Kepha kungakafiki ukukholwa. Ithi le ncwadi kepha kungakafiki ukukholwa. Sagcinwa phansi komthetho. Sagcinwa phansi komthetho, inkosi ibusise. Sagcinwa phansi komthetho, lo mthetho uShembe asikhulisileyo. MaNazaretha, sibanga amaNazaretha ngephutha. Kwahlelwa imindeni yethu noShembe ukuthi uShembe mayifika ezofuna mina, ufika kimi, abazali bami baguqa kuShembe, bathi, "Shembe, sifuna ukungena kuleli zulu lakho." Sebethi abazali bami, uthi uShembe, "Cha, ngeke angene umuntu, awungeni mahhala kuleli zulu, funeka kube khona umuntu osemhlabeni enizomkhetha nina mndeni ozonimela ukuze ningene kuleli zulu." Mayibonga inkosi. Amen. Akubanga lula amaNazaretha ukuba iNazaretha. Uma sebangikhethile ngiba umNazaretha, base bethi abakithi sebefika amasebenzile isivumelwano noShembe, sebeyafika abakithi sebethi, "Ndoda, uhambe uyosikhonzela eNazaretha." Kwathatha iminyaka amaNazaretha ngiphike nobhungu, ngiphike nezitombi. MaNazaretha, ngangingazi mina khona into engihlukanisa nokuhlela abantu besifazane, into emnandi kangaka. Saseshela-ke thina, hhayi laba, angazi noma sebeyashela noma benziwani laba bakhona. Sasela nje sime emfuleni ngaleso sikhathi, sithi kuphelele lento esikuyona, iphelele. Kanti uShembe uyasikhulisa ukuthi ngelinye ilanga sizofika sizobabaza indaba yakhe. Funda lapha kuJeremiya 26:13. Bafowethu, kuthiwa sihambe, yebona umuntu nomuntu la endlini mengasacamange usuku afika ngalo la eNazaretha, ukuthi wafika kunjani. Ngiyazikhumbula nje ngiseduka la esangweni, ngithole sengingena kulela sango lamakhosazane, kuthiwa inhlalisa akangeni, ungena ngale. Uyazi, ngiyasikhumbula lesikhathi ngathi singebuya into yona umuntu esangweni ukuthi sewuyazi, sewuhlakaniphile, awu, sekuyabaleka ukukholwa. Funda, baba. 26:13 Jeremiah. Yebo, Nkosi. Ngalokho lungisani izindlela zenu Ithi le ncwadi masilungise izindlela zethu nezenzo zenu, nezenzo zethu, nilalele izwi likaJehova silalele izwi loNyazi uNkulunkulu wenu, uNkulunkulu wethu, uJehova abuye kokubi akushiloyo kini. Nkosi kubusise. Amen. Mfowethu, kuthiwa masilungise indlela yethu. Indlela yethu, bafowethu, solungisa kanjani? Ma ufika kulo Nazaretha, batsho babe ngibafice bekhona nabashumayeli, bathi ma ufika kulo Nazaretha, mfana, ngoba sufikile nje, hamba uyosho ekhaya, utshela abazali bakho abaphilayo ukuthi sewumNazaretha, bese ngiyafika ekhaya ngiyathothoza, bese ngoba fune babone mina ukuthi ngishintshile yini, ngoba ngiyabatshela abangakholwa, abangamazi uShembe. UShembe abazi ukuthi umuntu. Mase ngifike ekhaya ngitshela abazali sengibone uShembe ukuthi uNkulunkulu eThekwini, sengithathile ubuNazaretha, ngiyacela mina, niyezwa, mina, hayi ukuthi bona, mina ngicela mina ukugcina isabatha mina ngedwa la ekhaya. Bese abazali bathule, bangibheke, bangigadile njalo nje, bangisho kanjalo ukuthi entweni ebengizenza ngishintshile yini. Kwahamba kwahamba, ngathi ngiyabeza abazali bami, bathi hayi, siyayithanda le nkonzo, nathi siyafuna manje. Wathi ukhulu azala ubaba, wathi mntanami, ufike kamna le nkolo sengigugile, ngakuba ufike ngisemusha ngabe ngiyakulandela. Wayengakholwa ndawo ugogo, edla isiqatha. Ngathi ngiyeza ngelinye ilanga, uma wathi hayi, sengiyikhethile nami inkosi. Amen. Ngase ngihamba nobaba kuseyintaba endala iNhlangakazi, ngathi baba, ke sivakashe, uyobona ukuthi makuJanuary sisuke siyaphi. Sase siyahamba nobaba, safika lapha phansi baba, ngathi ngiyabona ubaba sefaka umqhele, sethengile umqhele, sefaka ifoto. Ngathula, sagibela entabeni, sebuya entabeni. Wasebuya ubaba wathi hayi, nami ngiyathanda konje ngithi funa ngibe iNazaretha. Ngathi mina baba, kulungile, ngizokuthe usho kahle kuzongena umhlangano. Ngathi baba, kulungile. Sathi masingena esangweni ebuhleni, ubaba wathenga ingubo yobuNazaretha, sangena ngaphakathi, ubaba segqoka ingubo. Ngaleso sikhathi bongakashawa lo mthetho amaNazaretha ukuthi umuntu kuleli bandla uma engabhabhathiwe kayigqoki ingubo emhlophe, ugqoka ingubo emhlophe ngoba subhabhathiwe. Mayibonga inkosi. Amen. Ngase ngiyasuka ekhaya, ngathi baba, ngiyacela ukuthi la ekhaya, into yokuqala, ngathi ngiyacela ukuthi la ekhaya sibuyise abantu abadala, khona abantu abadala abahlele ey'nkalweni. Wathi ubaba, hayi ndodana, ngizoza ngawo. Ngalungisa amaNazaretha, ngalungisa, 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 yaphuma imali embuzi entathu, ngase ngiyazithenga le mbuzi, ngafika nazo ekhaya. Mase ngifika nazo ekhaya, kwakhona imbuzi engangiyithenga leso sikhathi yawu-840, ngayibona ukuthi le mbuzi ifuna ukuhamba, ngithe kamkhulu le nkulu kunezinye. Uma sengifika lana, ngafika lana wenziwa lo msebenzi. Wathi umsebenzi ungakenziwa, ngazibona le mbuzi kuzikhule, khona imbuzi efuna ukuhamba la, yasi siyasala. Ngase ngiyalala, ngathi uma ngilala ntambama nje, izulu lakhemezela kuDisemba, ngathi ngiyezwa umama kwayithanda ukubahlaza too much, ngamzwe ethi hey, ahamba imbuzi. Ngavele ngazi ngongisendlini ukuthi eyiphi le mbuzi ehambayo. Yasiyahamba imbuzi, yashona izazikombuzi. Umsebenzi uzoqala kusasa ntambama. Engalala, umqondo wami udungekile, sengile konikela nasebuhleni, kodwa le mbuzi silahlekile manje. Ngabuye ngalala, inqondo yami idungekile. Uba ungave ngikashembe lento ngabe ngayihlehlisa. Hayi, ngathi ngilele ebusuku, base beyafika obaba, bathi ungayifuni imbuzi elahlekile, qhubeka wenza umsebenzi ngalezi mbuzi ezikhona, ungayifuni lesizokutshela ukuthi ithathwe yini. Nempela umsebenzi wenziwa ngakusasa. Kwathi makuvuka ekuseni, umama wavuka kuqali, ngamzwa sebangumsindo egcekeni, ethi uzolakhulele kanjani imbuzi ilahlekile, bezi labantu la ekhaya khona umsebenzi. Engavukanga, ngazi ngizomqala ngaphi. Bathi hayi ma, uhlale phansi, awuye ekhishini. Uthi siye ekhishini, imbuzi isehlathini. Ombili bayakwazi kithi. Imbuzi isehlathini, wena uthatha siye endlini. Hayi, ngathi mina maya, sibuyele endlini, sabuyela endlini, safika endlini. Ngathi hayi ma, ufikile ubaba owusingezi, wathi le mbuzi angingayifuni, uzokuba ngitshena ukuthi kwenzakaleni. Ngempela sawenza umsebenzi, wafika umshumani Magubane, sawenza umsebenzi, sala kwadlula insuku, kwathi osuku lesithathu wasiyafika ubaba lothe imbuzi angayifuni, usethi mntanami ungayifuni le mbuzi elahlekile, wena ubala umkhulu wakho kulo msebenzi ozowenza, kanti umkhulu wakho usaboshiwe. Abantu abakhumulele mbuzi lapha esihlahleni yile ngane eziphuphumayo, ngoba zibona ukuthi zona ozibalanga, kodwa izobuya imbuzi emveni kwesona. Uyayibona-ke inganekwane lisane lela hlathi esezazi kwasekhaya ukuthi inganekwane lekutshena noma ngithi ulamthuthu uzobuya kulela hlathi. Laphela isonto, ngibuya imbuzi ehlathini, usefikile ubaba osukwini lesithathu kwenza umsebenzi, uthi le ngane iphucele le mbuzi, ikhunyule izingane ezilokhu izona ebeziqoqisa imali namandla ukuthi wenze umsebenzi, kodwa ekugcineni wena awusazibalanga, usubala umkhulu wakho umuntu oboshiwe, wena usufuna ukumenzela umsebenzi ohamba izona. Zona kade zahlala emahlathini. Ngawenza lo msebenzi, kwathiwa ngubhedile, ngafonelwa umuntu ole eThekwini, wathi umsebenzi ubona abantu abaningi, iy'ngane eziningi zisele ngaphandle ekhaya, zincane iy'ngane ezingene ngaphakathi. MaNazaretha, uma engifonela umuntu ngithi inyama ikapheli, inyama isadliwa la, yathi idliwa inyama already, sengazi ukuthi lo msebenzi odlelwa le nyama usekho. Ngawuqala phansi, ngawuhlanganisa, kwathiwa wena sithenenzela izingane zesibongo, hhayi zakho noma ezakwenu. Mina ngase ngenyula ngenza lento yasemhlabeni, lento yezindlu maNazaretha, into yala emhlabeni. Ngale inkosi yomndeni iyodwa. Ubona kule side lasemampondweni sixake kanjena nje, indlela bekuganwana ngayo, singalazi iqiniso lokuthi umuntu ufuna aganwe afike kusiphi stage. Thatha intombi nje kuhlalwe nayo, kuthiwa kuganenwe, iqoba inyama la ekhaya, iqoba inyama nje ingekho nkinga. Kodwa manje ngoba sesiyalazi iqiniso, sekuba nenkinga manje. Lezi zinto amaNazaretha zibambe thina, uthole ukuthi njengoba sila ethempelini nje, abantu abakhishiwe emakhabo nina labangakha phambi isandla, othi mina ekhabo ma ngikhishiwe, ngabuyiselwa esibongweni kithi, ngasuka ngembuzi ngala, ngase ngisuka ngiyomukela ngembuzi kithi. Inkosi inibusise. Uyalibona kusizo olukhona bangakanani already. Kusho ukuthi thina lezi bongo esizibiza ngaso, njengoba sithi asikhishwa ngemakhabo mama, kusho ukuthi zi-wrong, ngoba thina kumele kahle kahle sibize izibongo zasekhabo mama, ngoba sikakhishwa khona. Umuntu ufuna akhishwe ngale ekhabo mama njengentombi yogana, ikhishwa iyabulawa ngala, ibisihamba incamiswe ngembuzi, bese iyovuswa emzini ngembuzi khona, ibisiyavuka seyilesa sibongo. Bafowethu, sengizohlala phansi. Umuntu nomuntu lezi zinto angazithola kahambe ozicele ekhabonini. Lezi zinto umuntu angazitholi azicelayo empilweni, kodwa ezingeze ukukukhipha esontweni, akahamba ozicela ekhabonini, ngoba umuntu uyahamba isikhathi eside athole imali, enzele abantu bakubo, kanti wenzela abantu abarongo abangamnikanga lutho. Abantu abasuke bekunikile imali osuke uyiphethe nomsebenzi osuke usebenza ngaleso sikhathi, abantu basekhabo makho. Ngiyabonga, ngiyema la, ngicela inkosi ibusenikile. Amen. Amen. Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni, uNyazi lwezulu. Amen. Igama uPhilane, isibongo wakaNzama. Ithempeli engingaphansi kwalo ilethu ukuthula thempeli eMthwalume, ngaphansi kababa umfundisi uMvubu nomvangeli uJali, bese kuba umshumayeli ongibhekile ubaba uDlamini, ebambisene nomama uMangcece Shinga. Amen. Nami ngizoba mfishane nje kakhulu, angeke ngibe mude. Ngizocela nje incwadi abaseKolose 3 verse 13 no 14. Khokheli Oh ingcwele. Emadlelweni aluhlaza awusinde umoya wami awemadlelweni aluhlaza awusinde umoya wami. 3 Verse 13 no 14. 13 and 14. Nibekezelane, Ithi lencwadi, bantwana bakaNkulunkulu, asibekezelelaneni, nithethelelane sithethelelane uma umuntu enecala komunye, uma umuntu enecala komunye, njengoba uKristu nithethelele. Njengokuba uShembe uNyazi lwezulu isithethelela zonke izinsuku uma sicela intethelelo kuyo kusuke sikonile. Thethelelanani njalo nani. Thethelanani njalo nani, ithi asithethelelane ngaso sonke isikhathi. Kepha phezu kwakho konke lokhu, Kodwa ngaphezu kwakho konke lokhu, yembathani uthando oluyisibopho sokupheleleyo. Embathani uthando oluyisibopho sokupheleleyo, ngoba into uma inothando phakathi ngaso sonke isikhathi ihlezi izoba impumelelo. Ubaba uNcama uqeda kusho nje ukuthi leli khaya leli uyafisa sengathi lingakhula. Wabalula into ebaluleke kakhulu okuwuthando, ukuthi uma sithandana, sibambisana, sibekezelelana njengoba isho incwadi, leli khaya lizokhula ngoShembe uNyazi lwezulu. Amen. Ukuthula kukaThixo kube sey'nhliziyweni zenu. Ukuthula koNyazi lwezulu kube kuthina ngaso sonke isikhathi, kungabi khona umsindo okhona, ngoba isikhathi esiningi maningi amathempeli. Yabo nje bengikade ngixoxa nobaba, ngicabanga ukuthi besihamba nabo izolo uma ngingaphosisi, noma namhlanje ekuseni. Oh, izolo siya ku-23 ebusuku. Ngiyasho ngithi eyi, masingena egama lakhe sihambile nje ibanga, ngoba bengiqala kwakuya kuleli lona enkanyisweni, bengingakaze ngiye phambilini. Sengiyasho ngithi ayi, akuvamile lokhu, umuntu akujwayelanga endaweni eyilokishi kanje, ubese uyahamba indawo ende kangaka lutho ukufica ithempeli. Ngize ngenza isibonelo ngathi yabona eMlazi le ndawo okanye leli banga leli sesilihambile, ungathola ukuthi mhlampe ngabe sesidlula amathempeli amathathu. Qhubeka. Enibizelwe kukho emzimbeni munye nibonge. Enibizelwe kukho emzimbeni munye nibonge ngaso sonke isikhathi. Izwi likaKristu alihlale phakathi kwenu. Izwi loNyazi lwezulu alihlale phakathi kwethu, ngoba njengoba silapha kukho kunye sikuzele. Kunye nje kuphela okusibizile nokusibemile yileli lizwi loNyazi lwezulu ngaso sonke isikhathi elithi malimemeza. Malithi kuwukuthi akekho obuza omunye, akekho otshena omunye, noma ubani ulandela lona leli zwi leli esihlangene ngalo lalo Shem Nyazi lwezulu. Amen. Livame ngokuhlakanipha konke nifundisane. Nivame ngokuhlakanipha konke nifundisane. Ayikho into ebalulekile njenganokufundisana. Njengoba silana ngiyacabanga ukuthi akekho umuntu owazi konke. Umuntu angaqala athi wazi konke, okwazi ukuthi khona inkinga ekhona lapho. Uma uwumuntu ayikho into ebalulekile njenganokuthi uvume ukufundiswa, uma ukuthi kufanele ukhuliswe, ukhuliswe ngaso sonke isikhathi, ngoba waqala wathi wazi konke, inkinga uyayidala. Niyalane ngezihlabelelo. Niyalane ngezihlabelelo. Nezibongo. Nezibongo. Namagama kamoya. Namagama amoya oyingcwele uShembe uNyazi lwezulu. Nihlabelele kuThixo ngokubonga ezinhliziyweni zenu. Nihlabelele kuThixo ngokubonga ezinhliziyweni ngaso sonke isikhathi. Konke enikwenzayo noma kungezi noma kungomsebenzi. Konke enikwenzayo noma kungezi noma ngabe umsebenzi. Kwenzeni konke ngegama lenkosi uJesu. Konke asikwenzeni ngegama laShembe uNyazi lwezulu, ngoba sihlangene nje la. Ngiyacabanga ukuthi asazani futhi ekuhlanganeni kwethu sasingazani. Kodwa lilodwa igama elisihlanganisile, lilodwa futhi igama elisibizile la. Ileli kaShembe uNyazi lwezulu. Amen. Amen. Nimbonge uThixo uyise ngayo. Simbonge ngaso sonke uShembe uNyazi lwezulu. Ey. Umuntu bengingathiwa uyaqala ukukhuluma okanye ukubeka imisebenzi, lingashona ilanga liphinde kuse futhi, ngoba uShembe usuku nosuku kumanje njengoba ngikhuluma nje khona la ebhizi khona, waze washo kokunye, noma ngingasakhumbuli kahle, noma kwakuhlangana ebuhleni noma kwaJuly noma uJanuary, washo wathi njengoba ela epulpiti khona la ebhizi esebenza khona. Kumanje nje silana thina sazi ukuthi ule kuthuthukeni, kodwa uzothola ukuthi khona umuntu okhona la e-South Coast ozothi uma ebasenkingeni abize leli gama leli esihlangene ngalo ngalesikhathi samanje likaShembe uNyazi lwezulu, asinde kuleyo nkinga okanye aphume kuleyo nkinga leyo asuke ebhekene nayo. Madoda, thandani omkenu, ningabi nolunya kubo. Inkosi ikubusise baba. Injalo nje indaba, abantwana bakaNkulunkulu, sengathi uShembe uNyazi lwezulu ngahlala ngaso sonke isikhathi kithi. Njengoba ngilapha, ngicabanga ukuthi phambilini ngake ngasho ukuthi kunekhaya, eyi, ubaba uNcama uthinta indaba enzima kakhulu, indaba yakomalume nokukhishwa komalume. Ayikho into enzima neyinkinga njenganalena. Uthe nje methi akuphakamisa abakhishwa komalume, ngangazi noma kufanele ngiphakamise noma ngingaphakamisi, ngoba ukukhishwa kona sakhishwa, kodwa iy'nkomba zikhona, iy'nkomba ezikhomba ukuthi ngathi khona ucobho wabakhona, ngoba izinto ey'ningi zifuna ukungibuyisela le emuva komalume. Ikhaya leli lanje la phezulu embhoshongweni kwaNositha, ekuqaleni umuntu ethi uyaqala uyakha, ngangithi ngakha ikhala kithi, kodwa kuze kube manje ubaba ongizalayo akalazi leli khaya, akaze afike futhi kulona. Kodwa umuntu okuyena ohlezi efika nolaziyo, nangalesi sikhathi ngiyitholile indawo la, umuntu okuyena wafika wayibona le ndawo umama ongizalayo. Ngithe noma sengiqalile ukwakha, waphinde futhi wafika. Ngiyakhumbula wawungakobi sesigabeni sokuthi ngingahlalwa, uma ngingaphosisi ngithi unyaka ka-2022 noma u-2021 ngoDisemba. Uma wami-ke owangala ey'ntabeni zaseBhizana kwaHlangu kwaNomaqhiza. Isikhathi esiningi ke makwama holiday nomuntu evalile elona emsebenzini, ngike ngihambe ngiye khona lena. Isikhathi esiningi nje sengisichitha khona, ngoba kunomoyana othanda ukuvuka ekhaya ungekho muhle, ngingazi-ke, ngoba phela abantu abadala abelele othini lomhlaba banendlela yabo yokusebenza nokwenza izinto. Mhlawumpe lo moya lo owavuka ekhaya wawuvuka wenzela ukuthi ngikwazi ukuthi ngigcine ngiphumile, ngibe nanokuthi mhlawumpe ngakhe leli khaya. Ngiyakhumbula ngaso lesi sikhathi engisishoyo, ngasazi kahle noma uku-2021 noma 22, kodwa ngiyakhumbula kwakuDisemba, sisuke naye le phezulu sehle size la. Ngiyisho nje ukuthi hayi, engathi ngingaphatha ukudla, sifike sithi masifika khona lapha, ngoba sathi soklina nje ushanela ngaphakathi indlu, hayi, ngithi ake kuphathe ukudla, sizothi masifika leso mase siqedile ukusebenza senza konke sikwenzayo bese siyadla. Ngempela ke kwaba kanjalo. Sitheke masifika la mase siqedile, sadla, saqeda ukudla, hayi ke sase siyahamba. Senje masifika lena kwawukuthi siyalala. Makusa ngakusasa kusa, udadewabo ma uyasho ukuthi kufike isalukwazi esizala uma kuyintombi yakantobela. Lesi salukwazi ukufika kwaso kuye safika sengathi sithi akuphake kudliwe, abantu abadli manje, akudliwe. Lento le eyangigcwaliseleka ukuthi ey, impela leli khaya leli umuntu ucishe washayisa walibiza ngesibongo esirong, ngoba zonke iy'nkomba ziyakhomba ukuthi leli khaya leli elakoHlanga oMzizo noMaqhiza. Manje ngase ngifuna ukuthi ngiyise kwenye indawo, njengoba ngisho nje ukuthi ey, ubaba uNcama uthinta indaba enzima kakhulu, indaba komalume, ngoba kuthiwa noma ngabe uzalelwe emshadweni kodwa ikomalume lohlezi kwenu ikomalume, ngoba kunabantu, ngiyakhumbula nje kunensizwa esinayo ngala ezintabeni zaseDandi, ngoba ngokokuhlala ngihlala eDandi kodwa ngisebenzele eDanawuzi. Kunensizwa engake ngahlangana nayo, ngibikele lolu daba lolu, umuntu akulona indaba yeyibonga ukuthi hey, angisazi manje umuntu ithi umuntu ufanele enze kanjani. Ngithi mangimbikela athi, hey mfowethu, nawe uyinhlansuthi mfowethu, lento oyishoyo yinto efanayo nakumina, kodwa okwami kuthanda ukuhluka kancane, ngoba mina abami abazali bashadile, kodwa ekushadeni kwabo bashada sebengitholile, okusho ukuthi mina kahle kahle vele. Kungakho ingakho yonke into ingibuyisele emuva komalume, ngoba into ithi ingane etholakale ngaphandle komshado, leyo ngane le yakomalume. Ngase ngiyasho ngathi, hey, bengithi kwangathi mina osenkingeni la, ngoba naku ngizalelwa ngaphandle komshado, ngoba ubaba noma abakaze bashade. Ngingazi ukuthi kanti nabasemshadweni, ngoba ngangikade ngithi uma abazali begcine beshadile ngaso sonke isikhathi, wena ubhilengela komalume, kwakwenziwe nje yonke into ekufanele yenzeke ngendlela, fanele ubuyele komalume. Ezinye zezinto lezo uNkulunkulu engathi angasipha ukuthi siyifunde, siyiqonde ngendlela ekuyiyona, sithi masenza senze okuyikho, ngoba ayikho into ebuhlungu njenganokwenza into, wenze noma umsebenzi, kodwa ekugcineni uthole kufana nokuthi buzenzela ibrayi, imiphumela ingabi khona. Ngike ngisho-ke ngithi banenhlanhla abantu abathi uma benza into kube khona impendulo ebuyayo, ngoba kuthiwa vele kufanele kube njalo. Ungenza nje umsebenzi kungabi khona mpendulo ebuyayo, khona inkinga ekhona, khona ucobho khona, khona la ngingahambanga kahle khona. Manje ngike ngisho ngithi banenhlanhla abantu ekuke kubuye kubona kusho ukuthi cha, akulunganga, kunokuthi kuvesane kuthulakale, ngoba ngiyacabanga ukuthi uma bekutshela ukuthi akulunganga, babe sebekunika futhi nomhlahlandlela ukuthi okay, njengoba ungenzanga nje kahle. Babuncama kade esho nje manje ukuthi wafika nakuyena, bamtshela, wahlala, benza umcimbi, waqhubeka nawo, kodwa esazi into enhle ngakho lokho ekutheni bafike basho uma kungalunganga, ilokho kokuthi ekugcineni uyazi ukuthi okay, uma sewenza noma usuphinda, ikuphi nakuphi okufanele ukwenze noma iziphi indlela ekufanele uzenze. Amen. Ngalawo mazwi, bantwana bakaNkulunkulu, ngizocela ukuthi ngehlele ngezansi. Inkosi ibusise nikuzwile. Amen. Ngiyayiphetha inkosi Mtimba Amen. Siyabonga abantwana, amanzi atholile.